Ngiya kanjani kodwa phela ukhona ubaba wami la eduze mangiphethe wena mfowethu ngembuzo impela namhlanje uyolikhipha iqiniso cha kunjalo mfowethu namuhla mfowethu akasidedele nje uyolikhipha nje iqiniso namhlanje hayi ayaqala ngqondo nje na isicathulo seVersace original wazi kanjani nje original lalela mfowethu ngingazi minathi ikhona iVersace original usho kanjani Mina ngisabuka lezi ibuka igqokile. Yeah. Ibuka. Ibuka. You know what I like here about Oh, khulumelani isingisi. Okay, what do you like about her? I like her the most is that she's a happy soul. She's a happy soul. She's a happy soul. Yeah. She's a happy soul. Yeah. In life, nothing beats happiness. Yes. Billions of friends can never buy you happiness. Aish, kanti ndoda uyasikhuluma When you isilungu. are in free spirit, Yeah. you can be a jubilant. Aish. Ngikuzwa kahle manje. Ngikuzwa kahle manje. Le ngoma yami ngazi ukuthi siyenze njani laphana. Uthe uBalachina. Balachiago. Yes. Uyabona usala doctor. Usho kanjalo. Sikushiya ngama leqandeni. Akhayiswa ibani lapha. Akhayiswa makadlela lapha. Usho kanjalo. Mina bengithi uzothanda le yami mfowethu. Khona ingoma yami ade ngithi uzoyithanda. Banana Paul. Banana follow you phone. Banana follow me. Afrobeats one. Indoda yangalena. Niyahleba bayanizwa abantu la. Hey, sesivele satatazela mfethu asazi manje studio. Senze njani Lokusiphambana nje kamnandi. Okay, bafowethu abangena, welcome to the show. The name of the show is The Healing Hour. Uhlelo nodokotela ukhethelezi phakathi nje endlini zokusakaza. Angihambi ngedwa, ngihamba nongizwe mkhulu. Sino Sean namhlanje, Sean Mkhize. Nama she's successful ku business. But ke asimukele ngale ngoma engenayo zidlala su2 ingoma edlalayo. Sishane one. Ake simukele ngale ngoma. Simukele nje. Doctor unamali mukaka. Namanje izinto zinendlela la. Angisakwazi uku-operate la manje. But I need to be operating la machine manje ngikwazi uku-operate usibuthi ukuthi nawe ungenzela okunye namhlanje naye. Hayi. Alright, mfana vele ikhale nje ngizwe izinsiza ezingasabi. Hayi vele ikhale nje usibuthi asimiyeke lapha uzosi-operate lelinye desk. Yabo ngoba manje usibuthi ukhakhayile uselincane mfowethu. Kuthi ngeke insizwa la. Usibuthi uzokwazi ukumelana nalento. Yes. Hey, nansi ingane bo. Safundisa ingane yajika manje yathi izokwa. Kuyabona bakufuneka amadoda la mfowethu. Right, sibingelele sibingelele Mamkhize siyakubingelela sese uyaphila. Sanibonani balandeli bavuma FM. Sanibonani Khihlelezi, Dr. Khihlelezi. Sawubona ngize. Sawubona Sibuthi. Good And the rest. And my cameraman. And everybody else. All protocols there. Yes, no cameraman ma'am. Phela thina sisakaza ngapha sibesikhishwe into enzakhona. Right, Mamkhize, sinengxaki apha man. Ingxaki yethu esifuna ukuyazi okokuqala. Kakusixelele nje amagama amathathu ngawe. If you can just describe yourself in 3 words. Ukuthi Mamkhize in just tell us 3 words nje ngawe nje. Okay, it's humble, fearless, and the girl from next door, Ufam girl. Yeah. Uyaqala kuza kakimi mfabukela. Okay, Ngizwe umzwela kithi. Cha ngizwe. Ukhuluma nesingisi. What is it that people don't know about you Mamkhize? Yini le abantu abangayazi ngawe kodwa kudinga ukuthi bayazi? Ukuthi I'm shy. Really? Wow, you would never You are guess. shy. You would never Angeke guess. akangiphenduli kahle. Akanginike nje impendule nami. Uyazi mina ngiyamuzwa. Uyamuzwa.
Ngiyamuzwa. uthina aka singamkhulumela kalona idlozi Mana. Uyazi yini ethi ngiyamuzwa. Mina nje natural mina nginamahloni. Kodwa ngeke ukubone lokho ngoba phela kuhlala kusetshenzwa ngokuphapha. Yeah. Uhola ngokuphapha. yeah So ke manje ke nami maqhamuka umuntu ombona evulelekile bese ethi ushayi hayi it's very difficult for me to alright sidlule Mamkhize sibheke laphana njengamanje umuntu oqala ukungena sihleli no Sean Mkhize from Durban. She's very successful in business. Uhlule insizwa ziyatatazela nje manje studio siyamhlonipha kakhulu right. Uma ukhula Mamkhize obviously uthema ukhula kunezinto ofuna ukuthi what is it that you wanted to be when you grow up bufisa ukuba yini because wonke umuntu unamaphupho nongizwe wathi mayikhulu afisa ukuba umsakazi and unfortunately wangasebenza kodwa ke kugcine sekusebenza manje nafu siyasebenza manje so yini wena ogcine ofune ukuyenza masumdala Ngifuna ukuba ummeli ngoba abameli bona bayagreda but amabhantshi abahlezi bewaqokile and thina siyagreda but amabhantshi ethu siyawashiya ummeli bhantshi bahlezi la uliqoka now in the game. Oh. Yes, the question. Okay khona la ngibheke khona ningixolele mina nginembuzo ngoba ngiyabona ngizwe sebeshokekile Cha buza Yes. Okay. Okay. Lamleleli basakazi balaleli nami abantu befuna ukungigibela wonke kanye. Ngeke Lamleleli sikhuleke. Very nice. Ngicela ukubuza Mamkhize yini le oyithanda what is it that you love most about being rich nje ngi-rich ngi-right okay ngeke uvume vele ukuthi rich ukuba right kwakho yini le oyithandayo most about affording ngoba uya-afforda nje yini le oyithanda kakhulu maybe uthanda i-bank balance maybe uthanda yini le oyithanda kakhulu kahle kahle angikho rich ukuthi nje abantu bayathanda ukuthi ngirich. yeah Mina ngiyizamela but okuyaye kungithokozise nokuyaye kunginikeze satisfaction is to see something that people never believed it's going to happen and is to see it me putting it together and it's becoming a reality. Yes. So All right. I get the satisfaction. Ngiyakulombuzo engaze ngukhohle. There are rumors la all over and I was one of those people who used to believe that and maybe even now I still believe because angazi ukuthi kwenzakalani ngelife yakho. Uthi umbuzo you are owning a snake or a pet and it was one thing iyatrenda kakhulu ukuthi uandile wayenza mistake futhi mayenza mistake wagcina iveza laphana a big snake usobaba impela omkhulu so is it usobaba inyoka so is it is and no ungamphenduleli uSean njengamanje nanga so is it corrector ilo kwasena uandile oyifaka on social media kwathi usibahla okay yes usibahla ifakile but yeah right whatever it is but the rumors were ega Mamkhize ngithi so ngifuna iphendulele namhlanje ukuthi is it a pet nje okahle kahle kwakwenzakalani laphana sicela us-update update mfethu ma ikhona ngempela unginike nami lento yabo Okay, ngiyabonga dokotela. I'm happy ukuthi you are the one asking this question. I believe nawe unamakhambanyana. I understand mhlambe when I finish here you will assist the audience abalalele ukuze babe ne understanding. Mina inyoka ave ngiyisaba, that's number 1. Number 2 niyawazi nonke umuzi wami. Ake ngibuyele back la nyoka umnikazi wenyoka njalo khona ukuthi nje ubani umnikazi wenyoka umnikazi wenyoka use-USA yeah ukhona namanje la nyoka yakhe sekhona lapha ngizozama ukuthola i-Instagram handle njengoba ngila ngizothumelela i-team yami inibhekele i-Instagram handle yomnikazi wenyoka yeah mina kwami nginama-marble tiles guys. I've got marble tiles all my houses they've got marble tiles ngizwe kusuke kwenze njani makuthiwa amabolo no but wait that's that snake thing senobonile umuzi wami kaMkhize ngingenisile nganifaka nganikhipha namanje now in the game ningenile nabona I've brought into my space. I don't have wooden tiles in my house
that snake it's got wooden tongues. But ke vele into yamfanele umuntu. You understand ukuthi ke ne bavele babona nje ukuthi ha lo sisi lo mfanele lenyoka. Angazi ngoba inyoka yapho sosibahla. And inyoka yayinobhuti othile ubhuti oheri. Mina kwama sinabo ubhuti abaheri nyana yabona. Ama security kanjani? Phela ngeke usibahlale ne-security camereni ke noma ngathi usenjani ke ingane yami fanele ikhethelisi ke kwelinonile. So wayengeke usibahla zangene ne-security camereni. Then so usibahla isikele nje kubhuti yabo sispekinyana. Ingane yami fitness fan nyana yabona. Yabo ubhuti clean. Afana nongizwe kanje. Awungizwe ngekalungizwe nabafazi abaningi so umntana ngeke ngizwe. Mina ngizokuthiwa isithembu siyangizwe uyasithenga. Mawuqeda usithenga uqeda ubatshela ukuthi abahlukani. Hlukanani sengithengile hlukanani. Oh, shothi nami ngithanda ungizwe ngavele ngithi ngiyabathenga bese ngithi cha udokotela uthenga ngingizwe ke manje iproposal onayo ukuthi hayi uvele nje uthenge usown sonke one wena yonke onemina abafazi bami kube nini azosithemba. And then after that kuba instruct ukuthi hlukanani. angeke ke lapho ngeke ngamane ngihlale ngisonto ngiyena uzosembrace as-own bese ngivala ngaye ngasemnyama. Oh, atinami uzobe ngivaliwe futhi ekugcineni kodwa futhi ngiphakathi. Nozobe uphakathi inside Yize the door. imani bafethu. ngizwe uyangishiya futhi manje Wena uyangishiya futhi hayi sobe sixoxe ngaphandle angizwe hawu because of uSean hawu siyaphela lento because of uSean hayi ngeke but uyabona nawo levels hawu yiwe futhi ngizwe hayi awumanga uyabona nje nakushubile I think that's the topic for another day. Yeah, Address lesithembu ngoba lesithembu lengibuye manje sengathi it's a formal abuse of a woman, but I don't want to get in there. But I think ngelinye ilanga le ndaba lesithembu efanele address ngoba nami ngiyafuna uhlala. But let me go back to snake, guys. Let me go back to snake. Remember sisixoxe private sithathe offline So it's offline, right? Guys, I don't have the snake. I'll never have the snake. But ke vele ke usnake wavele wangifanela ngoba vele abantu bahleze befuna into abazoyisho ngomuntu. I don't understand ukuthi wayinga understandeki ukuthi umuntu yakwazi ukuyivukela ekseni. Bhekani khona manje ngophi. Niyabona isikhathi sini. 4 ekseni angazi ubani ufikela ngo4 ekseni bangivusa. Akulalwa. If you want to make something in life, if you want to achieve anything, you don't sleep because konke ngazothi yakuvusa it wake up. Achieve. So abantu they must just embrace and understand ukuthi kene abanye abantu futhi kahle kahle mina vela ngikholela le ndaba ukuthi kene khona umuntu osuke wathwala. But I wanted to ask that question ukuthi what do you think of abantu abathwele and who are using rituals for or snakes for ama rituals? Ngicabanga ukuthi sengasizwa wena lapha ngoba mhlambe wena ongasibeka kahle ukuthi mhlambe bayafika ba consult lapha yana edokotela babafune intontoni, but mina on my side ngoba nami kwathiwa nenyoka nami ngithwele I'll start to say maybe that is not true, but I can't go any further. Mhlambe sengizosizwa wena ngoba wena wazi mhlambe bake bafike ba consult them snakes them what them tontoni. I don't know. All right. This is Mama 103. Hleli nodokotela uKhehlele Zinongizwe Mchunu noSibutubutu sinaye ke uSean Mkhize. Sinaye guest yethu namhlanje. Right, Sean, if you were given a chance to change your life, ngayishintsha. Angifuni ukuthi if you were given a chance to change izinto ezweni ngoba singasokola thina. Maybe ungathiwa siwalk ngama-diverse, ngafuna ukushintsha yonke into, siwalk ngama-remote. But if you were given a chance you to change your life as it is now, but kuthiwa okay, sikunika amanye ama-billion, what would you change? Unfortunately, I'm one person who's very content with who I am. At this point in time, I wouldn't like to trade my life for anything else. I wouldn't like to change my life for anything else. You know, I might have done them buttocks, them boobs, boob job, them making me whiter or whatever the case may be. I've got an opportunity and I can afford to do that. But
I think because I'm comfortable with who I am, and I won't change anything at this point in time. Maybe back then I would have changed something, but not now. But abantu abaningi bafethu ngike nabona abanemali sebebadala or sebekhulile basuke emndenini ehluphekayo. Ngifuna ukuzwa la shona ukuthi wena umndeni osuka kuwona umndeni onjani, umndeni ohluphekayo, affording family, vele imali ukhule ubhukuda phezulu kwayo noma uqale nje usuno 26 27 and your life yakho boom wabelwa itholela ithenda le 6 billion elakushintsha ifamily obuya kuyona injani? No, I come from ekhaya. Don't say poor family. Ekhaya babe rich, babe poor, but my father was a hard worker. So ekhaya ngikho ngefamily engconyonyana yona right, actually right. Okay, yini le ekuyakhunywa abantu ekuphathe kabi noma oyayizwa ukuthi yazi yangihlala kabi lento yangiphatha kabi, yini le owayizwa yena ongathanda ukuthi abantu baloke beyisho because ikuphatha kabi? You know, when my son was at school, I think they're in kabuhlungu njengokuthi amaphepha nani nje mhlawumbe ovuma FM. You were going out there, you were gunning for me, saying I'm a fraudster, I'm this, I'm that. And when this whole thing was cleared and when it was done and when it was finished, nobody went back to correct that. But whilst it was happening, sengiyongicela nje nakwabanye abantu ukuthi as a media nobe ngicabanga ukuthi sineyingane mesenihlahlaza noma senisidonsa, because yes, Tina, we might have thick skin and be able to move on and stand up, but our kids, they get affected. Like I think my son was affected by that, and I think it hurts me. Okay, yabona mawuloku hamba Sean, abantu abaningi they believe ukuthi unemali and stuff. Kunalaba ka uthola ukuthi ba DM, uthi DM or inbox, uthola bacela imali. Uphatheka kanjani yini oyenza abantu mabecela imali noma umsebenzi? Ukabona umuntu nje ku Instagram uzothi ngicela umsebenzi, ngicela imali. Yini uphatheka kanjani lapha babesho kanjani? Njengamanje ngizwile nje usibuthi ukuthi uthe uzocela noma 100 rand inyanga. Into ezinjalo nje umuntu mayizovela kusukele nje. Phatheka kanjani? No manje. No manje. Sometimes it become it's mina nginenhliziyo enhle by nature. We bazokucela ke. Kahle phela ngiqhubeke. Yazi ukuthi umuntu mekucela ungangicela ngino 100 rand wami ukugcina, but mufika ubike usizi lakho olukhulu ngingathatha 100 rand wakho ngikunikeze, but abantu kufanele understand ukuthi I don't have enough to give everybody. As much as I will try, but I don't have a lot to give everybody, and everybody is asking. I only have a team of my people that deals with the budgets every year. I refer people to them and ask them to assist them, but they can't help the whole world. And ngesinye isikhathi ngiyangifisa sengazuthi abantu they will ask for opportunities, something that I can give at any given point. Umuntu mhlambe athi, how can I do this? How can you assist me? How can you put me somewhere? How can you get me in contact with this person to achieve what I want to achieve? Because that's information that I can give the whole world. Anyone who can come to me and ask, as long as I know that's information that I can give. But okwemali nama nginayo kahle kahle mali nami ngiyahola kule nkampani engisebenza kuyona. Nami ngiyangiholela because njengoba ngine accounting background, le mali le esuke ikhona akuyona yami business. Nami ngiyahola nginesalary njengawo wonke umuntu. Ayi iqiniso lelo uyeza dokotela. Umbuzo lokuthi yeza dokotela ungangibuzi mina. Ngithi ke mina lapha mamkhize sibonile idubedube zenzeka empilweni yakho nomyeni wakho kwaye wafika la ifindo linqamuka khona ngokuzwa kwethu. Can you confirm that and have you move on? Oh, yeah. Zasha. Uyagadla mfowethu. Zasha. Sondela impela mamkhize. Kahle kahle, I don't discuss my personal matters. Okay.
And I respect the man that I was married to. Yeah. And I'll never snatch on him. I'll never say anything bad about him. He is still the father of my son. No matter what has happened to us, you know, it could happen to anybody. Sometimes you grow up and you decided to part ways, but you can't be anything. Okay, sigijima kakhulu njengamanje sithi 0861010 300 0861010 300 mawunombuzo sibuzele nangoke ngiyanithathela manje. Zero 0861010 300 0861010 300 14 minutes before 5 o'clock lapha nakuvuma 103 hlenongizwe sinaye ke uShoni Mkhize sinaye uShoni Mkhize phakathi endlini zokusakaza namhlanje kushobile impela. If you've got any question wherever you are, you can call us in now 0861010 300 0861010 300 ngiyayidedela incingo njengamanje ngidedela nina manje nibuze imibuzo noma yipi imibuzo nifuna ukuyibuza njengamanje ngiyanidedela manje. Ake sibone ukuthi ubani simthola lapha na Vuma sawubona. Vuma sawubona? Yes my sister kunjani? Hey uyaqala nokusifonela namhlanje ngoba nje kunoShoni. Are you busy siswami? Or you are very busy? Yes. Uthini umbuzo wakho? I just want to say hello to her. It so happened that I know her. I went to school with her. She's always That's not fair. Akanti senizobingelelana la ngizonimphoxa. Whatever she's saying, it's the truth. People don't know she's always been like that. I mean, she was gifted from way before. So I know her. Everything that is happening, it is what she was when we went to school. Thank you so much, Nomhle. And keep on listening to the show every Tuesday to Friday. Keep on listening to Ketlelezu yazwa. Yeah. Thank you so much. Ufuna ukuthi hi kuye? Yeah. Shoni nangu umngani wakho unfortunately uthe mayidlula nje wavela wathola igama lika Shoni wavela walalela mbingelele umngani wakho. No, it's been long, Sisi. You know, ngagcina elokhuzane nethi try catch me up there so that we'll hook up. I love you, sis. Thank you for coming in. Sengizonitshatshela umoya wami ka seniya cash up. Hayi Jesu. Right 0861010 300 siyabonga ukuthi usuze wahlangana nomngani wakho Nkosi yami. Hey ngoba uhlelo kaKhehlelezi ngizwe. Usuyadabukisa ngathi uyikati. Hayi ngeke futhi angidabukise ngiyafuna ukuza lapha.
buza mfowethu kodwa imibuzo yakho ngajuli kakhulu ayijulile imibuzo hayi iqiniso phela kufanele sazi ukuthi kumiphi nathi ukuze sikwazi ninsizwa sithi press abaphathini nathi sithi ugaya okay iqiniso phela uyabuza buza uphendule kahle naye ngeqiniso buza mfowethu umsebenzi wami njengentatheli Danke. ngithike manje ke ntombi Mamkhize wona wasembo omhlophe madoda Sengifanele ithakazelo zakho nami ngikuthakazela. Mkhulu Macengwane ngoba vele nje relationship Macengwane. Yeah. Okay. yebo Sazoqhubeka. Zoba number 4. ya ngcono nje awubala ngathi phela ibalo wawuyithatha wathi ukhuzani bafazi bathathu esine wesikweleti ubani ukhuzani umkhaya wakho angimazi okay siqhubeke I don't listen to that kind of music loud yini impihlo yakho njoba the most business women aba successfully hleli bene stress how wenza njani mina ukuthi umanage stress yini lempihlo yenza ukuthi uhlale uhappy ngaso sonke isikhathi in most cases Mina ngisiphilela mina and ngine believe ukuthi umuntu nomuntu he creates his own happiness or her own happiness. You can't expect somebody else to come in and make you happy if when yourself you can't make yourself happy. So I believe ukuthi I must make myself happy first before I can expect anything else in the world to come and make me happy. So I think that's my secret. all right I guess is la Vuma sabona okay ngiyadlula lapha 0861010 300 nisibekezelele nje incingo zethu ziyaphithizela so ke ngizoloke nginibamba kanjalo 0861010 0861010 300 ngihleli naye ke uMamkhize Shaun she's very successful in business madoda amaningi impela uyawamincisa hayi amincile amadoda la ngiyabona ahloniphi ukuma book of record kodwa mina ngangimincisa ukuba ne successful company ye construction okay ngoba manje kuma grade 9 nakano mod 9 10 11 12 Vuma sabona Yebo hello yes buti kunjani Kiphilile futhi mfana kuhle mhlekazi nanku Mamkhize ngicela ukubingelela nje estudio ngibingelele nakuwe Dr. Thushelezi ngibingelele kungezomculo ngokukhethekileyo ngibingelele usisi Mamkhize nginombuzo nje bengacela ukubuza angizobhekisa kwesisi ngicela ukwazi ukuthi nje kubantwana abangathanda ukuthi kusasa bebe osomabhizinisi especially abesifazane abantwana aba-disadvantage nabantwana basemakhaya nje ukuthi mhlawumbe yini le ongafanele bebe nayo noma yini le i-qualities okufanele bebe nazo ukuze babe successful ibhizinisi yabo ngikuva kakuhle mhlekazi uzawuphendula ngoku khawuhlale eradioweni uzawuphendula ngoku thank you Mamkhize kunamantombazane kunabantwana abasakhula njengamanje bafuna ukuthi ngelinye ilanga ibusiness yabe successful njengeyakho what advice are you giving them yini ofanele bayilandele The key thing nje efanele bayilandele especially bengabe abantu besifazane kunalento leyo ukuthi abantu besilisa bacabanga ukuthi before bakunikeze something you must sleep with them or so that you can have your way up kubalekile ukuthi ba understand ukuthi kene you don't have to sleep with anyone to get what you want because which means by the time you get where you want to be number one that person that you sleep with ngoba ufuna lokho kufunayo noma ethembisa lokho akuthembisa kona at the end of the day he won't be eventually your lifetime partner because uyocabanga ukuthi next time noma inini mangabusohamba when uyolala so into ebalekile ukuthi bangavuma ukuthi kuthiwe kuyalalwa ukuze uthole something and ubuhle it comes and it goes you must always go to school because your brain supports you in anything that you do knowledge is power ihlezi khona but ubuhle it comes and goes so ubuhle can never do anything for us because as we grow older biyaphela
nokuba determined ke, follow your dreams and don't give up, because you fall so many times. I've fallen so many times, but I still wake up and dust myself and carry on. Okay, Mamkhize sisaqhubeka because ngiyazi ukuthi isikhathi siyagijima kakhulu. Awuqala ukubatshela nje ukuthi umuntu ofuna ukulandela manje kwi-Instagram, ku-Facebook, ku-wherever, ukulandela ku-Twitter, ukulandela uthini? Okay, anginawo uFacebook but no-Instagram, it's @kwamamkhize. @kwamamkhize. Yes. U-Twitter? No Twitter now, it's @kwamamkhize. No Twitter now. Double M, yes. Right, in terms ukuthi niyezwa ukuthi ke zimi kanjani lapha ke sithatha abalaleli bethu. Vuma sabona. Hello? Yes, buthi kunjani? Ngizomlanda boss. Ngiyaphula bhuti wami. Umbuzo wakho uthini? Okay. I just wanted to ask you what is, in terms of business, how does she handle competition? Okay, ngiyuzwa kahle. How do you handle competition, because kunabantu besilisa abesifazane? How do you handle that stress and that competition? Yeah, yenza njalo bhuti wami, noma ehlise nje volume. Right, is that all? Okay, yeah, continue. And that's all. And then personally, now I'm in business. I'm in job. Being certain, being billions all over, but engineering at home because I needed to slay queen. Yeah. What happens is that sometimes terrible business, someone just doesn't on. Instead of them asking for opportunities and ways to do things. You are basically defeating the objective of giving. Yeah. Angeke ngikhona ukukunikeza ufish kufanele ngifundise ukubamba ufish. Yeah. Angaze ngithola mkhulu. Ngizwa kahle mfowethu. Yeah, so umuntu abenze kimi athi kimi because thina siku business imali ingena every day. Siyayibona. Yes, it's not enough imali. Uyangithola? Yeah. Akangicele ukuthi sibusisi ngicela ungiphe indlela yokwenza ukuthi uyabo. Ngoba likanjalo ngiyasiyathuthukisana ngithi nakusasa ngithi asoze ukubuya kimi uzongicela ukuthi hey baba ngicela uzoshaya usaluthi kimi and then on top of that again cool hayi zinhle imoto zakho ngicela ukulungama lokho akufundise uyabona ngenye collection ngani hayibuka kuna Rolls Royce mkhulu it's an investment I lose the value. Yeah. Ufuna ngifundiseni lo mama? I-collection yemoto. Oh, lo mama ngifundisa imoto. Njengoba ne-Rolls khona imoto ezingabuni ikhulu. Uyabona? Abo Audi nande depreciate nami nginayo. Uyabo? Yeah. Engana ngithi nami ku-business. Yeah. Transport. Kodwa i-Rolls Royce mkhulu uyithenga namhlanje. 5 years from now it has accumulated i-value sikhulile. Imake ngibuze. Ungathini mangithi nginayo kodwa ngikaze ngiyiveze? It's a question ukuthi ngibambele kuwe ngizoba ngisho yabona ngibone la M8 yabo so I'm a BMW fan. Yes. Yeah, ngithanda kakhulu la moto le. Anyway mkhulu i-birthday yami namhlanje. Wow, asishonze ukuthi happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Sibusiso. Suyamazi. Happy birthday to siyabonga Sibusiso mfowethu uzophendula umbuzo. Right Mamkhize ubuzile lapha uthe ama challenges obhekana nawo ngoba kunabantu okuthiwa banomona ku business mawuthi uyatenderisha noma uyakuthiwa yini ukufaka lezi zinto zenifakayo banomona bayanivimba wona udila kanjani naleyo nto? Isiguli se-private sector yasiza zinto lezizozela nifakayo. Okay, Mina, I don't compete. Yeah. But I compliment. You know, Umex Umqadi once said that, and it's the reality. That is why emhlabeni you mustn't look at people and start to compete with them, but you must compliment them so that you become a better person. So for me, I don't compete and I compliment. And okwethenda ke akekho umuntu ozoba nomona mesibhalile safaka sonke kuba inhlanhla yakho, because I think some of the things it's all about luck, and that is why you'll never find me mengayitholanga ngithenda ngithi ngiyoaphila. I don't do that. Ngayitholanga I move on. It was never meant for me. Hayi mina ngiyalo. Okay. Yeah, aphila wena. Yini uaphila kuqala? Ukulwa lokho kushoyo. Oh ngithi ukuphila. Appeal.
Oh hayi ngiyedlonto ase ngilwelana abahambe nethenda labo vele liyakhulumisa hayi ngizwe awuli wena wazi ube nethenda wena usho ukuthi amathenda unetende hayi ithenda ayikushubile bafethu kushubile namhlanje is the healing hour nditoketela khetheleze senaye umamkhize Sean Mkhize let me just go out of this topic ngiyezwa kuthiwa une team yebhola ngithemba ngithi ngiyathola namhlanje sobe sidlala naye team yakho is that your team i-team kamfana wami kodwa ngi-appointile as president uandile u-Andile so sobe sidlala namhlanje sibhekane noba sidlala nabani uandile noma nawe hawu Nkosi yami mina ngisebenzela u-Andile yabona siyazala ingane zethu iphinde zisicashe so mina ngiyasebenza u-Andile ungiqashile ngo-president kwi-club yakhe ukuze medlala egroundini yini igama le team i-Royal AM yeah but do you think bazobashaya abafana bami hayi abafana bami badlala kakhulu okay ake sithi wonke umuntu ahlale ku YouTube laba bakho channel bembiza okay akahlale wonke umuntu akahlale ku YouTube channel ka Dr Khethelezi bazoyibonela asizobona ukuthi abafana bami be social media benza maybe bazoyenza ibe live bazoyenza ibe live sibuthi do you have a question? Yes, I have 2 questions, Mamkhize. First question, what are you most grateful for? I'm grateful for my son. For your son. Yes. And then says Valak, when can we expect season 2 of Kwa Mamkhize? Oh my God. Maybe for once I must say this. The only reason I don't do season 2, Mzansi Magic and everybody has been asking me to do season 2. It's because when I did a season 1, I've never expected a season 1 to be welcomed by everyone like this. Yeah. So I believe Umamkhize, it's like a legacy. I've left it on a high note, and I don't know if I come back. And my intention was not to have it to be like this. I just wanted to find myself and find my surname. But whilst I was in that journey, people are so inspired. Yes. All right. So I'm scared for the season 2, but yeah. Okay, sesivali. Okay. Now umbuzo ogcina. Mamkhize ima. Okugcina ne. Ngike ngabona lapha ku ma social something khulunywa. Kuthiwa uAndile uvela acela athi ma ngicela R1 million. I went. Wash. Is that true, Mamkhize? Yeah, well, but he did a presentation for it. Yeah. R1 million. I didn't just give $1 million. Wamnika. Uthakazange. Ima wamnika. He did a presentation. And He came up with a proposal. Ngezwe niyokugcina. Sorry siyabuxolisa Phumlani. Eyokugcina ithi uthawa yeke umsebenzi wathi ngeke ngize ngisebenze umngane wami ebe-billionaire and again sibonile umthengele nemoto. Did you buy him? No. Yeah. Guys, I didn't buy Utai a car as I didn't buy Sean Stylis a car. Yeah. Lenti yathelelana guys, lenti yathelelana. Abantu abafondele eduze kwami bayatheleke. Angisasuki. Umngane wakho. Phumlani. So, bakithi uthi uthelelekile uyithengelile imoto akathengelanga yimini. Stylist watheleleka wayithengela imoto akathengelanga. Bathelele ngecorona bonke laba bantu. Yathelelana lento, yathelelana. Yes. All right, siyabonga kakhulu lapha na wonke umuntu ke ahlale ku Dr Khethelezi YouTube channel. Uzobona nje ube live lapha na igame yaqala ngo11 ziyasha one day sizombiza futhi uMamkhize. Siyabonga kakhulu ake ushaya ivosho manje saphuma. Nang Mama Thula Phamlani yangena.